IKaizer Chiefs eyahlukana nowayengumqeqeshi wayo uGavin ngaphambi kokuphela kwesizini, isiphinde yaqoka owayengumqeqeshi wayo uStuart Baxter nocikice isivumelwano seminyaka emibili. uBaxter wayeqeqesha amakhosi phakathi ka-2012 kanye no-2015 kanti ngaleso sikhathi wanqoba ileague nabafana basephefeni ikhawu imbili, wanqoba i-MTN 8 kanye ne-Nedbank Cup. Lokhu kwakungokugcina iChiefs inqoba indebe. Lo mqeqeshi wathi uma esuka eNaturena walibhekisa kuSuperSport United, waqeqesha neqembu lesizwe iBafana Bafana. Uzophinda ahlangane noyumqeqeshi weBafana Bafana uMlifi oqeda kuqokwa njengenhloko yosomaqhinga eqenjini labadlali abancane nabasathuthukiswa amakhono. Kuhlanganeke imhlathi yazanayo kuBaxter noNtseki kwazise bake bayibamba ndawonye eqenjini lesizwe. I've got different memories, the different trophies that we won. Everything is always good, as I say, when you win. We were with different teams and we saw teams develop and we saw the connection with the supporters grow. That's my single fondest memories, to how the club and the supporters bonded really, really well, and I thought that was fantastic to see.